Lezike izindaba ze1KZN TV oyifundela uSamkeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili uswini namhlanje. Basola owezemfundo ngezikinge ezikoleni ezabakhubazekile lihlehlile lomfundiso wadlwengula ingane kanti kunconywe izikole ezenza kahle kumatikuletsheni eMgungundlovu. Abazali bezingane ezifunda ezikoleni zabakhubazekile KwaZulu-Natal basabisa ke ngokuqhubeka nokuzivala kuze kube kumnyango wezemfundo uphendula izifuno zabo. Uxolile Nyuswa onguhlalo wesigungu sabazali esilawula isikole ikhula ngolwazi Special School eThekwini uthi bakhathazekile ke ngendlela lomnyango ophethe ngayo isikole njengoba ke ezikhipha inyumbazane uma kuqhathaniswa nalezo ezejwayelekile. Kuphazamiseke ukufunda nokufundisa ezikoleni zabakhubazekile KwaZulu-Natal, abazali beqoka ukuzivala. Lapha abazali basola umnyango wezemfundo kungayikhokhi imali yokugcina izidingo zansuku zonke zokusebenza kwezikole. Thina as iSGB nabazali sifike esinqumeni sokuthi uhulumeni akasisi, safike esinqumeni sokuthi sithathe sivale isikole. So siwavalile ke amasango ezikole, sacela uthisha basikhelele ngaphandle ngoba sinezidingo esinama complaints ngakho uhulumeni kusukela ngoMay. I-support asiyitholi kuhulumeni ongangokuba nje kumanje isikole asikaze siyithole isubsidy. Sisayithola isubsidy kanye ngekhotha yokuqala kuphela izikole azinazo indlela insiza zokusebenza esikoleni. Masikhuluma ngeinsiza, sikhuluma ngamabhasi, sikhuluma ngesupport staff, sikhuluma ngemali yokuthi sikwazi ukukhokhela ugesi namanzi esikole. Lokho asinakho kwamanje. Laba bathi ke sebebhale kwaphela uInki bebikela umnyango ngezinkinga kepha ke kunhlanga simuka nomoya. Nako 2023 we were fighting the very same nkinga ukuthi siyacela ku department ukuthi esikoleni kuyashota abanawo ama classrooms awanele okufunda abantwana, amabhasi ayashota, ama therapist ayashota, onesi bayashota la esikoleni akwenzeki ngendlela and every day sithenjiswa into eyodwa kuthwe kuzokwenzeka ukuthi but ecela usuku abadeliver. Ukuhlukumezeka kwengane yabo njengoba izolo zibonile sifika njengabazali kuzova sivumelana ukuthi akuvalwe isikole ubuzibona lezi ngane ukuthi zi depressed as understand azazi nokuthi kwenzakalani, then the next thing usuthi umuntu akavuka esikoleni, abanye abantwana bavuka bayesikoleni nakavuka. So for yena kuyamhlukumeza. What about othisha? Isizathu sethu sokuvala isikole hayi ngoba sithi siyakujabulela noma sithi kuhle, akukho kuhle and ku late for ukuthi ngavalwa isikole, kodwa into yethu ithi bazohlala kanjani ke endaweni nje. Esikudingayo sidinga ukuthi nathi sama special schools sitreat ngokufana nama mainstream nazo zonke izikole ema mainstream sitreat ngendlela efanayo, ikona lokho esicelayo. Kodwa angathi uhulumeni akakuboni ukubaleka kwama special school. Zibalelwa kuma-76 sezizonke izikole zabakhubazekile esifundazweni kanti ke umnyango uvumile ukuthi ke banalo ulwazi ngezinkinga ezibhekene nazo kodwa ukuzivala kangiyona impendulo. We are aware of their challenges, and the challenges arise out of the budgetary constraints facing the department. And we are working with the provincial treasury to ensure that those are resolved. For example, when they talk about staff shortages, referring in particular to support staff and not necessarily teachers, but support staff, which are very important in special schools. Treasury and ourselves are having constant discussions in terms of how these schools can be helped. But the actual closure is actually unwarranted by because we are in constant discussion. Abazali bathi ke bazoqhubeka nokuzivala uze umnyango ubalalele. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Lihlehlisele kumhla zingama-27 kuLwezi icala likamfundisi webandla iApostolic Starting Center of God uNkululeko Mnyeni osola ngokudlwengula umntwana wentombazane oneminyaka eli-15 ubudala wasechibini edlangezo enyakatho kaMthaniya. Leli cala lihlehlisele ukuthi ke kuqhutshekwe nophenyo. Kuzokhumbuleka ukuthi ngenyanga yedlule enkantolo laseMthunzini yadedela lomsola ngebheyili yezi3 zamarandi nokwahambisana ke nemibandela ethile yokuthi akasondelani nomndeni womgilwa futhi ke asuke la ehlala khona athuthele kwenye indawo.
Namuhla ke icala libe seliphinde lihlehlisela umhlazi ngama-27 ngenyanga ezayo uNovember ukuze ke kuqhutshekwe nophenyo. Umndeni ke uthi yize noma bengeneme ngokudedelwa kwalomsola ngebheyili kodwa bayakwamukela ukuthi ke kunophenyo olusaqhubeka. Ukusiphatha kabi nje siyabonga ukuthi ikhona iprocess enzakalayo noma ke ingane kungekho kahle phela ngoba sizoqala ama-exam nanokuthi ayikho right kodwa siyathemba ukuthi kuzohamba kahle no MK siyabonga ukuthi ukanye nathi uyasilekelela siyabonga nje siyathoba kakhulu. Iqembu lomkhonto wesizwe party belikhona ukuzosingatha umndeni enkantolo. Leli qembu lithi liyafisa ukuthi izinkantolo zakuleli zibe nobulungiswa abantu ke abathinteke emaceleni afana nalawa bejeziswe ngesigwebo esibafanele. Esikubeka equleni kakhulu ukuthi umthetho uma udlala indawo yawo ubulungiswa benziwe bese kuthi beyond ukwenziwa kobulungiswa ingane nayithola ukulapheka ngokwengqondo yelulekeke ngokwengqondo ibuyele ubuntwana ikwazi ukuphuma iyodlala o310 iyodlala oMaligogo nezinye izingane ngaphandle idlale o-netball nakho konke ibuyele nje ubuntwana lokho ezinye izingane ezikwenza kodwa nezinye izingane zingayicwasi zithi awena usunengane asikwazi ukudlala nawe ngenxa yeseyo sobulwane esenziwe umfundisi okhona emphakathini lapha eWard 10 evula indlela ngaphansi komasipala waseMhlathuze. Leli cala ke lizobuyela enkantolo mhla zingama-27 ngenyanga ezayo. Kunconyuke igalelo lezikole zababanga aphezulu eElenscope eMgungundlovu ngokwenza kahle ke kwizivivinyo zazo zokuphela konyaka minyaka yonke. Lokhu ke kwenzeke ngesikhathi iphini lemeya kumasipala uMsunduzi uMxolisi Mkhize ehleleke umkhuleko abafundi bebanga le-10 njengoba bezoqala ukubhala izivivinyo zabo. Lo mkhuleko ububanjelwe St John's Paul School buhlanganisa ke izikole ezahlukene zakule ndawo. Kuthandazelwe abafundi bebanga le-10 bezikole zase-Elenscope njengoba kuzoqalwa izivivinyo zokuphela konyaka. Oyiphini lemeya kumasipala uMsunduzi uMxolisi Mkhize uthi bazoshaya isixhivazo kubafundi ngomkhuleko. Sizomcela uNkulunkulu sithe ukwenza lokho sikwenzela ukuthi sifuna ukuba nathi kube khona iqhaza esilibambayo njenge-Elenscope Innovation Center ukuqinisekisa ukuthi siya contribute ekuproduceni equality. Asichuzanga ke isikole esisodwa thina ngoba okwethu ukusebenza nomphakathi wasendaweni yase-Elenscope wonkana ukuqinisekisa ukuthi abantwana abazokuproducewa yilezi izikole bayakwazi ukuthi babe acceptable by institutions of higher learning bakwazi ukuqhubeka bathi further their studies. But okubalekile kakhulu ukuthi sibafundise lento yokuthi babe patriotic bangakhohlwa imvelo laphi yabo bangakhohlwa indawo yakubo ukuze uma sebephumelelile empilweni baphinde babuyele back endaweni la bekhule khona ukuzotshala so therefore nemphakathi nabezemva kwabo bezokwazi ukuthi nabo kube khona bakbenefitayo. Uthisha inhloko walesikole uthi bafuna ukukhiqiza imphumela emihle futhi eseqophelweni. 2017 saba no 100% kusuka lapho nje asikaze sibe ngaphansi kwa 90% kuze kuzoba unyaka ka-2024 la sithole khona 99.5%. Nakulonyaka into esilwelayo ukuthola 100%. Noma singasawutholanga ku-100% kodwa silwela equality. Siyakholelwa ekutheni umntwana ophumayo akaphume ephase kahle akavuleleleka amathuba okuqhubekela phambili. Umkhize uthi iqalasizinda kangeke iphazamise ukubhalwa kwezivivinyo. Zamile ukuthi njengomkhandlu sisondele kakhulu emphakathini sisuspende i-load reduction ukuze abafundi bezokwazi ukuthi bafunde bangakwazi ukuthi baphazamiseke. Kanti umkhize nophindi abe ngomsunguli wesikhungo sezobuchwepheshe esilekelela imphakathi nabafundi uthi sidlala enkulu indima. Isona ke leso sikhungo esenze le examination prayer yalonyaka. Kanti leso sikhungo loso siphindeke saqinisekisa ukuthi ngesikhathi samaholidi kaSeptember sizosebenzisana kanye nothisha omkhulu kanye nawo bonke othisha ukuthi kube khona isummer camp esithemba ukuthi ibe impumelelo kakhulu la kade silekelela zonke izikole abantwana basendaweni base-Elenscope ukuba prepare for exams njengobuthisha omkhulu
kakhulu kadesho nje ukuthi ba ready nathi singaqinisekisa ukuthi silibambile iqhaza elikhulu ukuthi abantwana abasendaweni yase-Elandscope bonke babe ready ukuthi bayokubhala ama exam. Ingakho namhlanje ke sesizonxusa uNkulunkulu bese siletha abantu asebeyihambile le ndima abafunde kuzona lezi izikole. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube kwaSanti Elandscope. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukele zona indaba ze-1KZN TV nazi kuyihlokana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Basola owezemfundo ngezikinga ezikoleni ezabakhubazekile lihlehlile lo mfundiso wadlwengula ingane kanti kunconywe izikole zenza kahle kumatikuletsheni eMgungundlovu. Uthisha wesikole samabanga aphansi uMzingazi Primary uMpilo Ocele uthi nakuba ke beyisikole sisemakhaya kodwa ke bakhiqiza abafundi abafike bavelele kwisikole zamabanga aphezulu nokukhombisa ukusebenza ngokuzikhandla kwabo. Lokhu kuza ngekumva kuba lo thisha ke iphinde wabalwa nothisha abaphezulu kwimklomelo kazwelonke yothisha abavelele emkhakheni wesayensi. Wamukelwe ngesasasa uthisha wesikole samabanga aphansi uMzingazi Primary uMpilo Ocele emva kokulala indawo yesithathu kwimkomelo kazwelonke yokukomelisa othisha abenze kahle kwimkhakha eyahlukene. Ucele udlulisa ukubonga koza kwabo waphinde waveza ukuthi nakuba beyisikole esisemakhaya kodwa imisebenzi yabo iyabonakala. Umcimbi ebengikuye kwi-national level besisegoli la khona obekuhlanganisa ama-province onke awu-9 so besilwela ama-provinces ethu. I-category ebengene kuyona i-national excellence in teaching natural sciences, excellence in teaching natural sciences. So iyona umkhakha engiye ngawungenela ngaphumelela kuwo kwi-national level okuyi-level yokugcina engasekho enye i-level la eSouth Africa. Isikole saseMzingazi Primary School su English home okusho ukuthi thina as teachers kumele silwe usuku nosuku silwele ukhiqiza uhlobo labafundi oluzothathwa endaweni ezihlukene. Izikole esiphakelayo siphakela ama multiracial schools, izikole eziningi nezinye esakhelene nazo kodwa uhlobo leingane esikhiqiza la eMzingazi Primary School ziyakhona ukukompita nezingane zakwezinye izikole ezikhuluma ulimi lolu lwe-English. So as Mzingazi Primary School seyiqhenya kakhulu ngokuthi ezinye zeingane zethu ziphuma la ziyoba ama-prefect ezikoleni zibe yizinikezwa izikhundla ezinkulu zi-occupy ama-positions athi la ifiki nje bese ziyathula ngenxa yokuthi sifundisa si-trainer holistically. Thisha Nhloko kulesi sikole uzokwazi ukujabula njengoba lo thisha ngasekuqaleni kwalonyaka uhlonishwe ngomkomelo ezweni laseNdiyang kanti uphinde wancoma ukusebenza ngokuzikhandla nokuzimisela kothisha balesi sikole. Namuhla kuyingqayizivele futhi ukuthi sithole uMrs Cele oyi-departmental head ukuthi angenelele lo mncintiswane we-National Teachers Award aphinda ahlomule ngo-number 3. Sijabule ngendlela emangalisayo. Uma sibuka imisebenzi yothisha iyamangalisa kulesi sikole ngoba ungafisa ukuthi unephupho uthisha omkhulu ukuthi isikole sakho senze lokho nalokho kodwa into esibhinda ndawonye i-hard work, i-cooperation, ne-teamwork, ne-team spirit. Kuzokhumuleka ukuthi lesi sikole sekuyibalazweni emva kokuba omunye wothisha aphuma phambili ubonisiwe maphumulo nowagcina enqobe imoto kanti kuzokhumuleka ukuthi lo thisha akasekho emhlabeni. Thina singothisha amalunga e-governing body umphakathi abantwana sizizwa sijabule kakhulu ukuthi namhlanje kuphinde kwenzeka futhi lokho kwake kwenzeka nangonyaka ka2023 eseyophela la omunye wethu Miss Maphumulo wathola position 1 wathola nemoto. Injabulo kubafundi nothisha njengoba bekunomcimbi ukuhalisela ucele beyihamba phambili. Ezindabeni ze-1KZN TV bekuthi abantu Maphumulo eMzingazi. Ophuma ke eminyangweni wezamanzi nokuthutha kwendle uBenaz Baker uthi ke kubalekile ukuba komphakathi ukwazi ukubonga amanzi. Lokhu ke ukusho ngesikhathi bevakashele esinye sezikole ngaphansi komasipala iDannhauser lapho ke bekumenywe izinhlaka ezahlukene ke nomasipala wesifunda amajuba ukuzoqashisa ngokwegowa kwamanzi.
Abomnyango wezamanzi nenhlanzeko bathi kubalekile ukuba umphakathi ukwazi ukonga amanzi. We are a part of the department that engages with various stakeholders that are important to water resource management. And in part of that management of water resources is conserving and protecting that. And in the protection and conservation of our water resources, it's very important that all members of our communities are aware of how we can do that as our individual citizens. Reaching out to our younger citizens at the school level to talk to them about the importance of saving water, of conserving it, of protecting it, is one way that we at the department and the Catchment Management Agency are able to bring that message to the citizens at ground root level. Baqhubeka ngokuthi banohlelo lokuqwashisa ezikoleni ezahlukene mayelana nodaba lokongiwa kwamanzi. And the initiative that we're undertaking is awareness programs at various schools, primary level and secondary level, to engage the children on these items and make them more aware of the communities in which they live and the problems that we all encounter in our communities with regards to water resources. It's been wonderful to have the partnership with the Environmental Affairs ETIA, with Amajuba Municipality and other municipalities to support us in this program and bringing these messages to the kids. Kanti usekela meya kamasipala isifunda Majuba uthi kuyabathokozisa ukubona izinhlelo ezifana nalezi. Njengoba siwumasipala obhekelele ukuhlinzeka kwamanzi, kuyintokozo kithi uma kuukuthi namhlanje kuzoqwashisa umphakathi ukuthi uwonge amanzi nokunakekela ingqalasizinda zamanzi emphakathini ukuthi njengoba siwumasipala ohlinzeka ngamanzi sikuyintokozo kithi kakhulu. Uphinde waveza ukuba banazi izinhlelo nabo zokufundisa emphakathini ngokongiwa kwamanzi kanye nokunakekela kwengqalasizinda yamanzi. Ukuhlinzeka kwamanzi akusi privilege noma akusi into kuyi-must, kukumthetho sisekelo, kuhambisana nempilo, amanzi ayimpilo. So ngokwenze njalo ukunakekela amanzi sizinakekela impilo yabantu. So ngiyafisa ukuthi ngibagqugquzela abantu umphakathi wethu wakithi siyazama ngayo yonke indlela ukuthi sikwenze lokhu ngoba ake ngikusho futhi ukuthi uhulumeni omkhulu uyasinika imali zokuthi sinakekele umphakathi. Sekukithi ke njengamanje nomphakathi ukuthi sibambisane sakhe indlela zokuxhumana ukuthi la kungekho khona amanzi kuyakwazi ukufika kithi ngoba enye into efika ibe inkingi ukuthi singazi ukuthi amanzi awekho. So siyafisa ukuthi sizakhe njengamanje sinawo ama program okuye emphakathini. Kubi kuthobe kadlahle esidabeni ze1 KZN TV ngisedan House. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele imbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kobe kuyizona beyihamba phambili usuku namhlanje. Basola owezemfundo ngezikinge ezikoleni ezabakhubazekile lihlehlile lo mfundiso wadlwengula ingane kanti kunconywe izikole ezenza kahle kumatikuletsheni eMgungundlovu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli liu 17 rand 32 cent maqhathiswa nedola lasemelika libo 23 rand 13 cent maqhathiswa nopondo waseBritain libo 20 rand 12 cent maqhathiswa neeuro igolide lona u4187.89 cent ounce kuthola ngahluziwe wona u$62.39 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli bafana liqeqeshwa Hugo Broos liqopheka umlando ngokuzibhekisela ngendawo kwindebe yomhlaba yangonyaka ozayo ezosengathwe emazweni amathathu kuyiMelika, iCanada neMexico. Lokhu kuza ngemuva kubakela kuleli libhaxabuleka kabuhlungu izwe laseRwanda ngamagoli kamathathu eqandeni nokwenzela lahlala esicongweni kuGroup C. Abathandi bebhola bakuleli bazokalise imibono yabo ngempumelelo bafana emva kwesikhathi eside ke lakuleli lagcina ukudlala kwindebe yomhlaba. Abathandi bebhola bakuleli bazwakalise imbono ngeqembu lesizwe iBafana eqophe umlando izibhekisela ngendawo kwindebe yomhlaba ezobanjelwa eUSA, eCanada naseMexico ngonyaka ka2026.
iBafana selokhu yagcina eminyakeni eli-16 kungunyaka ka-2010 ukubonakala kwindebe yomhlaba. iBafana bengaphansi kwencindezi ingakaqala umdlalo, kwazisa ukuthola iphuzu elilodwa ibhekene neZimbabwe ngeledlule, kwayehlisa esicongweni ku-Group C obusuholwa iqembu leBenin. Ngibukele igame yeBafana izolo, igame kade imnandi, abafana bakhombisa uthando nogqozi. Sawina ngalamagoli esiwine ngawo maningi, wabeze simincele, sijabulile, umqeqesho senze kakhulu. Eminyakeni emingaka sagcina ukuya World Cup. Sijabule kakhulu. Sesithemba ukuthi sohamba ibanga elide World Cup. Siyabonga. Ya iBafana izolo isebenze kakhulu yeze nje umsebenzi omkhulu nje sifise inhlanhla ngoba uyodlala le ngaphandle isimele kakhulu nje idlulela ku last 16 abasebenzile abafana basebenzile. Yakushoda kancane lapha nalapha kodwa khona hayi siyababongela abafana basebenze kakhulu nje. Sijabulile nje sijabulisa abalandi bafana. Yayo kumele umhlaba wonke phela manje kumele iAfrika lapha sibafana asebenzile. Danko. Ngiyajabula kakhulu ngokuwina kweBafana. Uyabona nje mawubheka ukuthi sasigcineni noqualifier. Awu izandla phezulu bafethu ngiyajabula kakhulu. Ngifisa sengazi ukuthi nayi iBafana nje bihamba nje iyalene Northern America. Ingafika idlala amagame amathathu ibuye kodwa iqhubekele phambili ithole nalawa amanye amagame yabona. Idlule ku-group stage. Ngajabula kakhulu. Uma ngasethiwa nje bihambile izohamba nje izofika idlule ku-group stage idlale nalama amagame alandelayo. South Africa sithokoze kakhulu. Noma ke bekusenza phela sithi ukufavor iNigeria izolo okuyinto besingathanda ukuthi siyenze kodwa sigcine sesiphambuka izolo ithi mayikora iNigeria nathi sithi yes kanti siyazi ukuthi thina neNigeria vele ke sijwayele ukuthi izinto zethu zingahambisani kahle. So nje siyabonga kakhulu, sibongela iSouth Africa yonke, sibonge nje ukuthi abafana benze kahle izolo. Ilokho nje engakusho kodwa ngokwabadlali cha mina ngibona hayi bonke abadlali ba right mfethu nalomdlalo esawuluza weZimbabwe kwaba nje ama mistake amancane ngoba sakhala ngotalent ukuthi kuba utalent wayekade shesha afakwa ngabe ngiqinisile namanje ngisasho ukuthi kuba wayengena italent ngabe lapha na saphuma nawo 3 point la izolo wavele wenza lento besikhuluma ngayo ngoba nathi lapha ngaphandle siyaqeqesha sikhuluma ukuthi kuba ubani benza ukuthi ubani bekwenze ukuthi ngabe kwenzakalile. Uyabona nje lo mfana othe shaya igoli emva ka 5 minutes izolo bevele sikulindele ukuthi maye njobe eqale negame nje hayi vele na kanjani khona okuzokwenzeka. Siyabonga kakhulu baba. Engikubonile ukuthi la yakhona izoyakude and futhi njoba iqualifyile ku-World Cup I hope izokwenza kahle kakhulu. Sidinga more ama players futhi ayiquality angasithatha asibeke lapha phezulu yabo. So nje ngisigood luck abafana la bayakhona bedlale kahle besimele si South Africa bese sekele ukuthi ena lento ukuthi singama supporters skhetha abadlali yabo. Wonke umdlali nje besimele lapha kwiBafana sidinga ukuthi siba support bonke like ngoba bamele thina sonke sisizwe. Komunye umphumela ku-Group C iNigeria iguqise iBenin ngamagoli 4-0 nokuqinisekise ukudlulela kweBafana kwindebe yomhlaba. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Nasikisimo sezulu sakusasa singalendeleka. Ngelikeze yaguqa besikuphathele zona osuku namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nasale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile